Ngimthanda kwi-album, ngambiza ngicule naye. Ngisho ubani bani noma ubani, ngisho ubani, uyabo. Nomdumazi ngomlando. Uyabona, ngacula. Wacula naye? Angeke kungenzeka, angeke ngeke, never say never, washo njalo uNkosi Yamagcokama, never say never. Shuthi kahle kahle ngelinye ilanga singayibona i-feature uNjoko featurisha uMdumazi. Kungenzeka, into engenzeka, it's possible, semhlabeni la. Before sife mhlawumbe kungenzeka, uyabo, into engenzeka, into okuyi-guarantee ukuthi ngeke zenzeke, uyabo. Khona abangithumela i-message, ngiyasho mangizoba nomuntu. Bathe angibabuzele ukuthi yini ihobosha ngalela langa lavele la reactor ngale ndlela kulesa sahlakalo benoMdumazi ngixabana lapha, ngendlela owehlisa ngawo umoya, wangafuna ukuphendisela. Ngakuphathi kwabantu and wayexaka utshwala, ufuna ukukhuluma nje lokho, wayedakiwe njengoba afika late nje. So angikholelwa ukuthi kunezinto esingaze sengi kunezinto ezizobukeka impela ungakwazi ukuyiraba.